Yini into eshiye lapha? Ya mancane. Hallo? Uthini mancane? Hallo, bafuna ungazongibiza mancane ugcoke Awu kanti isithathu kuphela futhi. Bakumota. Oh babumoya. Awuzweke mfana. Awu. Ngilela la kwami. Hey. Hayi, xolo mfowethu. Xolo. Into zokwenza yona. Nqese inkabi yami. Ngini ngebayithaya. Nqese inkabi yami. Aswali umuntu onke. Nqese. Sokushaya. Sokushaya. Hey bande. Hayi zishiye. Uncle Vina awukho umuzi ongeke umbone kuwona. Nibonile ethi pheshe udlula ngocizi, udlula kancane, udlula ngocizi. You tapped the wrong Kabza the Small. Uncle Vin amongst the real uncles. Vini was scared to tell Kabza that he wants to pass. Ngimbonile kodwa akazi kakunayisho zokushaya running to the studio an idea came. No. Ukhale ngebhande lakhe uthi hey ibhande lami angithi manje ibhande kushuthi akalifakile lo mbhemu ukhala ngebhande. Mnikeni itext yakhe. Guys kanti unenzeni uVini? He never said anything controversial. He lost his father figure and all of a sudden you all don't like him. The hate is so unnecessary. Bafethu, benginibukisa ivideo nje, nothing much. And comment nani la kwi-comment section. Don't forget to subscribe to this channel and also like this video. Ngakhohlwa ke bafethu, share le video futhi. Danko.